ngoba uma kukhuluma inkosi umuntu osifazana akami ngenyawo akayibheki ngisho ukuyibheka emehlweni inkosi ubani othi hayi sisi sorry ngicela usuku uhambe la sukuma sisi sukuma suka la awunayo indoda uyabonakala suka nje ungwala kwamanje uhlulwa kuhlonipha ngoba usebenzela uhulumeni unephezali imali awunayo kodwa une-payslip kuphela abantu abane-payslip basihlupha. Anza kwethu bayekhala besifazane bathi cha phakela umthakathi nathi singabantu ubokhumbula ukuthi ke siyinzala abantu njengoba ke nathi sesuke sikumamachi sisuke sizosupporta lento ke suke yenziwa ke obaba bemizi nezinsizwa. Lokhu ke bakusho nje emva kokuthi ke lokhu kubonakala ama-video kaphakela umthakathi ehahabeza kabuhlungu abesifazane abasuke ke bekhona emamachini. Kunokuzwakala ke emavidweni ethi ke akaqhele umuntu wesifazane sekushubile manje ethi ke umuntu wesifazane akangasindeli entelezini njengoba ke nale video oqeda kuyibona njengamanje. Omunye ama-video unokubonakala ethi owesifazane akaqhele eyoma ngemuva engami ngaphambili ngoba ke kusuke sekushubile. Lezi nkulumo ke ziqale kakhulukazi nje emva ke kokuba ke kube ke nematch ebikade ke ibanjwe le eHardini. Ngicela ukuthi ke sibuke ivideo yakhona. Ngoba uma kukhuluma inkosi umuntu osifazana akami ngenyawo akayibheki ngisho ukuyibheka emehlweni inkosi ubani othi hayi sisi sorry ngicela usuku uhambe la sukuma sisi sukuma suka la awunayo indoda uyabonakala suka nje ungwala kwamanje uhlulwa kuhlonipha ngoba usebenzela uhulumeni unephezali imali awunayo kodwa une-payslip kuphela abantu abane-payslip basihlupha hamba why uza la uzogoloza uzela lama uzogoloza inkosi yakho le awukuphathi ngana amahloni ukuthi utshelwa yimini ngisuka kwaNongoma ukuthi hlonipha inkosi yakho. Why ungaphathwa ngamahloni uyindoda ukuthi uphathwe ngamahloni ukuthi usuka umuntu kwaNongoma uzokukhumbuza ukuthi khumula isigqoko uhlonipha inkosi yakho. Iphoyisa kuphela ufuna ukugqoka isigqoko la. Umuntu osifazane uhleli phansi siyaxolisa inkosi yesizwe. Siyaxolisa mathi, siyaxolisa nkosi, siyaxolisa ukuthi konakala sikhona singamadoda, siyaxolisa nkosi yami. Siyaxolisa empeleni amadoda onke ala eHardini. Fanele sikhande uhlelo lokuyoshweleza enkosini. Akukwazi ukuthi inkosi ingaphendulwa ngabantu besifazane. Akukwazi. Kusho ukuthi asiwona amadoda. Omunye umuntu osifazane ophendula inkosi la uhamba nendoda yakhe la. Kusho ukuthi wayona leyo ndoda yakhe ayiyona indoda. Ngoba akukwazi ukuthi inkosi ingaphendulwa ngumuntu wesifazane sikhona thina singamadoda. Siyaxolisa nkosi, siyashweleza nkosi yesizwe, siyaxolisa kakhulu. Ngiyanixolisela nonke insizwa sizolukhanda uhlelo lokuyoshweleza enkosini ngoba masifuna ukulungisa iSouth Africa into yokuqala ufuna siyilungise inhlonipho. Into yokuqala nje ufuna uyabona masithi nje sikhonto efuna siyilungise into yokuqala ofanele siyilungise inhlonipho kodadewethu. Ngiyabonga ukuthi ningihloniphe ingane zakithi. Ngiyaxolisa ukuthi nginithethise. Ngiyabonga kodwa ukuthi ningihloniphe kodadewethu. Ngiyabonga ukuthi ningihloniphe bomama. Ngiyabonga ukuthi ningihloniphe ingane zami. Siyanithanda abantu besifazane. Enye yeindlela yokukhombisa ukuthi siyanithanda kufanele sinishayele umthetho. Uma ungafuni ukushayela umthetho ungeze entweni nomthetho ngoba inkosi iwumthetho. Siyaxolisa nkosi yesizwe. Bafowethu ngicela inkosi siyilinde ikhulume iqede. Inkosi futhi kakwenzeki ibhede. Cela nikufunde la eHardini. Inkosi kayibhedi. Inkosi into eyikhulumayo iba umthetho. Uma wena ungenayo inkosi uthule. Uma uphethwe ipolitiki uthule. Inkosi iwumthetho. Igama inkosi elikhulumayo liwumthetho. Ngeke ngisuke kwaNongoma ngizofundisa neningi amadoda nibahle kangaka. Ngeke ngisuke kwaNongoma ngizofundisa omama bami nezingane zami nodadewethu zizinhle kangaka nomama bami bebahle kangaka nodadewethu baba. Usuke mina kwaNongoma ngizolifundisa ngenkosi yenu. Kuyihlazo, kuyichilo, kuyinto embi engamukeleki. Ngicela inkosi sinike ithuba ngoba lokho ekukhulumayo kumqoka. Lokho nje nibangela umsindi ukukhuluma kumqoka kakhulu. La eHardini asikho isitolo esizolutho.
La eHarding akuzukushiswa thayi, la eHarding akuzukushiswa lutho, akuzukubulawa umuntu, akuzukwenziwa izinto engalungile. La eHarding sizothi abantu bokufika bahambe, ilokho inkosi ekushoyo. Kodwa ikusho yona njengenkosi, njengomuntu ophethe umthetho, akufanele inkosi igqugquzele izinto ezizosusa udlame emphakathini. Cela inkosi sinike ithuba, siyaxolisa inkosi yesizwe, siyaxolisa kakhulu inkosi, siyathokoza. Siyabonga Phakela, sitholisele nesizwe futhi sonke. Bengisasho sizwe sakithi ukuthi asikugqugquzeli ukuthi kulutho, asikufuni futhi, kodwa ngoba sisalungisa indawo yethu, sicela umuntu ongenazincwadi akayozilungisa phela, azilungise kahle, ziqonde kabuye. Okhona ngokusemthethweni akubonakala ukuthi sebenzisana kanjani.